Too soon. No. Musa ukuthi wenze kanjalo. Eh, no one. It wasn't based on me coming to have kids. Umsebenzi wakhe nje umakhwela munye wokuthi angenzele abantu. Awukho munye. Ngiyayifuna enye ingane. Ngiyacela. Umuntu ufanele ucele. You can't be demanding la. Zelibe kancane kancane nje. Asikwa asikhuli, please, siyacela. Akufuneki nje ngicela. Ubona namanje sinenkinga. Ingoba ngacela. Mhlawumbe uba ngosucelani, usucelani. Uma-ke wacela, umuntu unelungelo lokuthi athi yebo noma athi cha. Kanti uma uthi uyafuna, uyafuna futhi uzofumana. Fine. I'm not against it and please, but kule mina ngasasivumelene njalo. Bengisiyazi njengale mina inkampani enabasebenzi. Eyiphi sasivumelene ngayo? Akuthi ngibiza le ndaba mina. Okay. Sasivumelene ukuthi mina I'm getting paid for my services. Ukukhulisa. Nayo yonke inkampani ngonyaka ngonyaka imiholo iyakhuphuka. So ngiza kwenza umsebenzi manje ngicela i-increment emholweni wami. Uma kwanda imali, abantu bayanda nabo. Eduze.